Let's gaze indaba zo1KZNTV fundalo samkeliswa kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli nazi ke ihamba phambili usuku namhlanje. Abakhongolose bothe Isilo kwaNongoma bathi ke Ikhothayo nogada eThekwini kanti abasemzumbe bamashele kwele ANC. Unobhala jikelele we-ANC ufikile embalula uvakashele Isilo Umisuzulu kazwelithini kwakhangela amankengane ehambisana ke nobuholi baleli qembu kulesi sifundazwe kuzokhumule ukuthi ke ubuholi bukazwe lonke buvakashele kulesi sifundazwe kuzohlangana nezihlaka zaleli qembu. Ubuholi bukakhongolose kuzwe lonke nakwisifundazi kwaZulu-Natal buphoqeleke ukuthi bulinda amahora amahlanu esigodlweni kwakhangela amankengane njengoba bekumele bube nomhlangano nesilo Umisuzulu kazwelithini esigcine sifikile emva kwesikhathi. Phakathi kwabaholi abebeyingxenye lomhlangano unobhala jikelele waleli qembu ufikile embalula ilungu lesigungu esiphezulu uZizi kodwa unobhala uANC esifundazweni kwaZulu-Natal ubheka imtolo kanjalo nesekele likaSihlalo uNomagugu Simelane. Lawo okhulumela iANC kuzwelonke uMahlengi Bhengu Mothiri uyachaza ukuvakasha wenhlangano kakhongolose lapha kwakhangela sizokotha isilo samabandla His Majesty. Sikujabulele kakhulu lokho akubona umhlangano wokuqala ukuthi sibe nawo siholwa yithimba likababa ufikile embalula sekaningi kwenzeka kodwa lokhu sikuhambele ukuzobhekelana nendaba yokotha isilo nokuzosihlonipha. Umhlangano wokaqala asiboni kukhona ku wrong ukuthi umhlangano wokaqali sikhola ukuthi njoba aza amazulu ukuthi isilo siyalindwa and sajabulile salindile sisadla inyama endlunkulu. Ukhongolose uphinde waveza ukuthi ukuvakasha kobuholi bukazwelonke kulesifundazwe ukuzoqinisa izinhlaka zaleli qembu njengoba kubhekwe okhethweni lukazwelonke ngonyaka ozayo. Kumayelana nokuqinisa izinhlaka zaka-ANC okuyinto esithi ijwayelekile ukuthi sihlale ke sibuke ukuthi sisebenza kanjani kuma branches ethu sebenza kanjani ko wonke ama region kuyi province of any province for that matter. Kodwa futhi kuzobhekelela ekuthenini siqinisa kanjani inhlaka namagatsha ukuze sikwazi ukulimela kahle ukhetho. So lezi zinto lezi ihlobene. Leli qembu nakuba kubukeka linezinkinga kulandela nokulahlekelwa omasipala abaningi okhethweni lwangonyaka 2021 kodwa likholwa ukuthi lizokwazi ukuvuka lizithathe. Mawubuka umlando kaANC iANC iqubuka ivumbuke kakhulu maye kade ukuthi iconsa igazi. ANC kwakwazi ukulenda ukuthiwa kuyiklina yona. So thina nje siyazi ukuthi solulwa ukhetho ukuthi sikhulume nabantu bakithi ngokuyithoba hayi ngendelelo. Sikhulume nabantu bakithi sixolise futhi lapho kumele sixolise khona sikhulume futhi ngokuningi okuhle sesikwenzile selokhu sathatha intambo zokuphatha. Umhlangano obekulindele ukuqala ngehora le-10 ugcine usuqala ngehora le-4 kanti abesindaba bebengavunyelwe ukuba babe ngaphakathi. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo kwakhangela amankengane kwaNongoma. Onogada bezinkampani ezizimele ngaphansi kwamasipala iTheku sebesabise ngokuthi ke ngeke bawavotela amaqembu angeke ke aseke isiphamiso sokuthi ke baqashwe ngokugcwele umasipala bakhishwe ke ngaphansi kwalezi inkampani. Lokhu ke bakusho namhlanje ngesikhathi ke beqhenqe ngaphandle kwase-ICC kade ke kuqhubeka umhlangano womkhandlu wezinyanga zonke. Bagcine bevalele ngaphandle komhlangano onogada bezinkampani ezizimele eyisebenzela umasipala iTheku njengoba bethi bebefuna uzoba ingxenye yomhlangano ukuzokabanzi mayelana nesiphakamiso sokuthi bekhishwe ngaphansi kwalezi inkampani kepha bese befakwa uqashwe umasipala ngokugcwele ukuze bezokwazi ukuthola imhlomelo ebafanele. La njengoba sihlangene la sizinkampani ezu8 ezihlangene la emkhandlweni ngaphansi komkhandlu weTheku. Njengoba size la sasibize amaqembu ezepolitiki ngomhla ka22 February this year. Sizocela ukuthi sicela ezosifakela emotion yokuthi imsoso singaba security la ngaphansi komkhandlu weTheku. Sesisebenza isikhathi eside ngaphansi komkhandlu weTheku. Sifuna manje ukinsoso umkhandlu. Nathi ke siphila impilo engcono sikhathele le mpilo esiphilako. Njengobona nje lapha uyinsizwa lezi sinazo abafowethu nodadewethu akho mali esihola khona mhlalwa ngathi sifuna ke manje ukinsoso
So ngaleyo ndlela uthi njengoba amakhansela nathi siwanika amandla ukuthi ezongena la ngaphakathi ezothola imali la ephila impilo engcono, impilo yayo sishintshile phela. Nethi impilo sifuneke ukuthi ishintshe. Namakhansela njengoba siwanika amavoti nje nathi sicela kule motion enze lento esiyenza kuona. So njengoba silapha nje sizowatshela ukuthi amakhansela njengoba la ngaphakathi angasivoteli kule motion. Iqembu nje lingeze ukusivotela kule motion elanga phakathi namhlanje ihlalelo la alikhohla ivoti lama security. Labo nogada babe sebephinde besabisa nangokuthi ngeke bawevotela lamaqembu angezokusivotela lesi siphakamiso. Basasho sitsheni ANC la ukuthi uMamzandile 2016 sathi sizoyikhipha iANC la. Sakwenza ngempela lokho bana babesidelela la besibiza ngovucu besibiza ngezinja. So ke sabatshena ukuthi iANC sizoyikhipha la eThekwini. Sizoyikhipha ke nala futhi kwaZulu Natal eKZN sizoyikhipha nakhona. ANC lokho asikuhlonizi asikushendezi sikhathele yona. So ngaleyo ndlela ke namhlanje la amaqembu azobela kuzobe kucaca inkuku nempaka ukuthi njengoba behlale bathi bafuna insoso nje baqinisileni. So bona ke ngezandla la ngaphakathi namhlanje sisho njalo singonogada. Kuzokhomleka ukuthi esontweni elilodwa ledlule kwavela isikhalazo mayelana nokuthi lo masipala wenza isivumelwano nokuthi uzokhokhela iANC Women's League inkomfa njengoba dibanjwe leICC. Esiphendule lo mphathi lo masipala uMosampele uthi ayikho imali ezokhokhela lo masipala. Udaba lalesi siphakamiso usha isikhathi soke emoyeni lungakaphasiswa. Kutiboho Sibisi wezindaba ze1KZNTV ngiseThekwini. Amalungu amagatsha ahlukene ngaphansi kweqembu leANC kumasipala uMzumbe afuna kobuholi baleli qembu ukuthatheleke izinyathelo laba basola ngokusebenzisana neqembu eliphikisayo kulo masipala. Lokhu kuvele ngesikhathi lamalunga ebebhikishayo ngaphandle kwekomkhulu likakhongolo seThekwini njengoba ke esolo amanye amakhansela kanye nosomlomo waseMzumbe ngokuba mdibi munye nabaphikisayo okuphazamisa ke izinhlelo zikakhongolo se. Usinqobile Mkhize uthi ke bakhathazekile ngokushawa indiva kwezinkinga esibhekene ke noMzumbe ubuholi bukakhongolo se esifundazweni. Ukushawa indiva kwezinkinga ezibhekene nomasipala uMzumbe kuholele ekutheni amalungu amagatsha ehlukene ngaphansi kwalo masipala ababele komkhulu leANC eThekwini nalapho ke efike abhekisha khona ngenhloso yokuthola ukunoka ubuholi baleli qembu esifundazweni. Laba bebephetheke izingqwembe ezinembhalo ethi ke abahambe abadayisi makulungiswe uMzumbe ukhetho lokuchibiyela maduze neminye ke eminingi. Abenza into ebangayithatha imali yeANC. That's the gist of the matter. And they've been doing it for the last time, I think it's 8 months, and nothing is happening to them. And seeing that's correct, we feel like we are the ones who are doing the wrong thing. Ngokuthola kweziko lezindaba nakuba lo masipala wanqotshwa yiqembu likakhongolo se nokwenza ke kube amakhansela alo amaningi emkhandlwini sekukaningi ke lapho kutholakala imiphumela eyenza ukhongolo se akhale ngaphansi eqenjini eliphikisayo uma kuvotwa nokushiya ke imibuzo. Laba babhekishi bathi ke ukhongolo se unolwazi ngazo zonke izinkinga abathi ke ezangaphakathi ezikhungethe lo masipala kepha uzishaye indiva ngakho bafuna ubuholi buphumele obala ngokuzixazulula. It's an open secret ukuthi umasipala waseMzumbe uphethwe iANC ngokwe number zama vote. Abavoti bathi umasipala uphathwe iANC iqinisele emsulwa lelo. Kuthe uma ngabe sekuvotwa kunikezwana kujutshwana kunikezwana imisebenzi ngokwe number esinayo njengeANC ekhomba ukuthi imisebenzi leyo kufanele kujutshwe abantu beANC kwangahambi ngendlela. Ikona lo esithi ku-internal ekufanele iANC idile nako bese sinikeza ke i-direction noma indlela yaphambili ukuthi mayikulungisa kanjani mase iprocessile. Ukufakazela izinkinga ezikhungethe lo masipala kuzokhumuleka ukuthi njengamanje usomlomo wawo nakuba ke evela eqendini likakhongolo se kepha wayengaqokwanga yilo mbutho njengoba ke angena ngokusebenzisana neqembu eliphikisayo. Okukhulula ke iANC kwaZulu Natal uthi ke bazonikela kulo masipala ngenhloso oqhamuka nesisombululo. Amalunga abuza ukuthi kwenzeka kanjani ngoba enhlanganweni inqumo ziyayithathwe noma siyayithanda noma singayithandi siyayisizigcunye okanye sifundisa ukuthi inqumo asigcunye njengoba kunjalo. Kulokhu ke bakhala ngokuthi sekuze kuphele u8 months umuntu ukhona eofisini yisiphi isinqumo abanankinga nesinqumo esisithathayo ngokwabo bathi asibacacisele uma ukuthi siyam-endorse ma ukuthi uyaphuma esikhundleni
aphume esikhundleni. Ngokubuka ke kwethu ke siwukhongolose ukuthatha isinqumo sila ehhovisi okwamanje kuzokusiza. Okuzokwenzeka ukuthi uhamba sihlangane nazo zonke inhlaka, sizizwe izikhalazo zabo, sibone umngozi bese sithatha isinqumo esazi ukuthi ekugcineni kuzoba isinqumo ezothokozelwa amalungu ethu nesizothokozelwa umbutho nje kanye wonkana uphinde uvikele isithunzi sombutho wesizwe. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Usaqhubeka ukungaboni ngasolinye phakathi kobuholi bomasipala uMvoti kanye namakhansela e-IFP lokhu kuvele ngenkathi umeya lomasipala uPhilani Mavundla ebenesithangami nabezindaba lapho ke echaze khona mayelana nemashi ebibanjwe ke ngesonto eledlule ebizwakalisa ke kungenami ngobuholi obusha balomasipala. uMavundla uveze ukuba ke le mashi bengeyona yomphakathi kodwa ke bihlelwe iqembu le-IFP. Umeya wamasipala uMvoti uPhilani Mavundla ukubeke kwacaca ukuba imashi yayibanjiwe ngesonto eledlule kwangesiyo eyomphakathi. Responding to Nolthando must say that is a former speaker of Mvoti. So Mazuma say ngizoziphatha if kungakhona uzozilanda esikoleni, so she'll bring them along as long as someone will come and fetch them at school. That's where she works. She's a teacher. So she was offering the ABC t-shirts because Mazuma used to be the member of ABC. And then Ulungsan said again, Nami Zami ngizoziphatha, he'll bring his along. And then it went further to talk about the loud telling that was happening at Ward 7. Now, I'm just bringing this in the force so that as a media, you know what was reported last week was that there were the people from APC, there were the people from ANC. We're saying we're denying this. Instead, the former members of APC, as APC, we are fully aware that the former members of APC who were in leadership, some of themselves, we believe they're still sitting with full packs of APC t-shirts. Those are the t-shirts that they were distributed around for the people to wear during the march, and we can't have more proof than what we've given. Uphinde waphendula imemorandum eyayifike nomphakathi lapha beke khona eqhulwini udaba lokuxoshwa kwabasebenzi. I will understand that the noise here is why have we moved the people from 20 down to 9? In actual fact, we can't even have 9 if we do the calculations correct. But the reality is that, again, if we go to the very last page on this pack, we've prepared a spreadsheet that explains this narrative because people out there, they believe, especially me, I'm here to take away their jobs. If you take the 2.9 million on that green line that has been given to us, if you divide it by number of 14 wards over 12 months, you can only employ 129 people, not the 20 per ward that they're looking for. Usihlalo wekhokasi IFP eMvoti uVincent Zondi uveza ukuthi imashi yayingayabantu baseMvoti. Akuyona IFP hate yabenemashi abantu baseMvoti ngokwamaqembu ahlukene abenza imashi. Mhlambe kokunye mina njengozondo eCouncil angikhumbula sasenekhokasi khona ashero mhlangano IFP kufanele imashi kodwa mawubheka abantu abemashi laba babegqoka igipe ehlukahlukene oba mhlambe omunye ukustructure ANC omunye ehamba phambili futhi wengafihli. So abantu baseMvoti bebeyikhalazo kodwa ukuthi umuntu aqoka akuthandayo phela njengeqembu lokutshengisa ukuthi khona benganene khona. Khona manjalo ucacise ngokuxoshwa kwamakhansela e-IFP. Amakhansela e-IFP azange alove imihlangano eminingi. Kodwa uwalker out kwenzeka. Kwaba nezizathu zakhona futhi nakhona. Before lokho kungakana nokwenzeka makubizwa umhlangano speaker ibiza umhlangano. Ingabi khona lo mhlangano leyo. Mase ku-IFP sekushesha kuthiwa abashadi. Kulungile phela umthetho kodwa singenze ngathi IFP yaqala yona kuqala. Thobeka Dladla ezindabeni ze-1KZNTV ngiseMvoti. Asike sisishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ngembukelo ubukele indaba ze-1KZNTV nazi ke sithi zona ehamba phambili namhlanje. Abakhongolose bothe Isilo kwaNongoma bathi ke Ikhothayo ONOGADA eThekwini kanti abasemzumbe bamashele kwele ANC.
Uphiko labafundi esikhungweni zemfundo ephakeme EFF Student Command seliphumeleke obala lanxusa izinhlangano ezahlukene ezimela abafundi ukuba ke zimbumbane ukuzama ukuxazulula inkinga ebhekene nabafundi yohlelo olusha lesikhwama esisekela abafundi uNSFAS. Ekhuluma ke kusithangami nabezindaba eThekwini unobhala jikelele walolu phiko KwaZulu-Natal uMdumiseni Gumede uthi ke njengamanje kuseqhulwini ukuzama ukuthola isixazululo kule nkinga ebhekene nabafundi nalapho ke ephinde waveza khona ukuthi ke bazomashela umnyango wezemfundo ngolwesihlanu. Ukuqonga kwezinkinga zabafundi esikhungweni zemfundo ephakeme ngenxa yohlelo olusha lokuhlinzeka kwabonke imali isikhwama esilekelela abafundi uNSFAS sekholele ekutheni uphiko labafundi iEFF Student Command inxuso ubumbano kwezinye izinhlangano zabafundi ukulwa nalenkinga. Unobhala wayo KwaZulu-Natal udaluleke ukuthi sebenqume ukubamba isiteleka. You know, when izaka or direct payment affects you, it doesn't look at the color of your t-shirts, but it affects you directly. So as the Deputy Chair said, this is not the war of the EFF Students Command, but it's the war of all registered students in all universities and in all universities of Tax and TVET colleges. So on Friday, everyone must come. Whether you are affected, for now you may not be affected, but I'm telling you, next month you are going to be affected. Utema ufika direct payment nalama companies or izaka tenetech, ama charges they are too much. Ama charges wakhona at 8 rand. Ukwenza transaction from a bank lakho uyofaka kwelinye i-bank i-charge abuma 14 rand. Kuya ngokuhlukahlukana kwawo, but they are too much for students. Secondly, inkinga obhekana nayo uthola ukuthi most of students, if not all of them, abayitholi imali yabo iphelele. Uthola ukuthi umuntu ufanele ngabe uthole 1500, but mangabe sekufika isikhathi sokuthi ngene allowance yakhe athole 600. Abanye they even get to a lowest of 7 rand kungena 4 rand. So izona zonke inkinga lezi ezikhombisa ukuthi lento esinikezwe yona is incompetent. Iziko lezindaba selibike kabanzi ngezikhalazo zabafundi esikhungweni ezahlukene kulandela ke ukushintsha kwendlela abanikezelwa ngayo imali. Njengamanje lolu hlelo lubizwa nge-direct payment nokusho ukuthi imali isuka ngqo kwa-NSFAS iye kumfundi kepha kunezinkampani okuyizona ezisingethe lokhu ngokwahlukana kwamagama azo ngezikhungo zemfundo ephakeme. Okunye okuvele lesithangami ucwaningo olwenziwe yi-Ikhotha ngenkohlakalo eyenzeka ngaphakathi kwa-NSFAS nabathi ke luveze ukuthi lezi inkampani kayikho neyodwa ebinokubizwa nge-bank licensing. Laba bafundi bathi ke abakwa-NSFAS bayishaya indiva imizamo yabo yokuxazulula lenkinga. Si-rejecta kwa-direct payment ngoba le system ka-direct payment is not a new thing. Into ekade ikhona vele kuma-college and ayisebenzi. Abafundi, if you can go and check kuma-college onke makuqala unyaka kuyadelekwa ngoba iy'nkinga za-NSFAS ihlezi khona. So le nto ka-direct payment, by the way, akuyona u-direct payment and u-NSFAS ayishoyo ngoba usenomuntu o-in between u-NSFAS nomfundi. U-direct payment imali isuka ku-NSFAS iye ngqo kumfundi. As long as kunomuntu ome phakathi komfundi no-NSFAS akuwona u-direct payment. So u-NSFAS uthi ufuna ukwenza u-direct payment awukhiphe le nkampani between thina no-NSFAS uyifakele wona direct imali to abafundi. And u-NSFAS awusuke lapha e-Cape Town uze kuma-campuses wonke to make sure that zonke iy'nkinga zabafundi zisombululeka on time. So that's what we want from uNSFAS. So uNSFAS uyazi in all the issues eziyifisa zabafundi and awunandaba to respond to all the issues. Muva nje umnyango wemfundo ephakeme kuleli usanda kumemezela inqoba yabafundi abaphuqelwe loxhaso. Kanti ke abafundi bathi ke bafuna ukuguqulwe indlela lolu hlelo olwenziwa ngayo. Sinasithi uNSFAS mangabe fakela umfundi imali akube uNSFAS ofakela straight umfundi imali ekhadini lakhe laka NSFAS card, and that card must be a zero charges on it. You must never be charged. If sitting NSFAS unyuse imali, they say it's going to be 1.6. NSFAS must inject 1.6 directly to NSFAS card. There must not be charges whether I swipe, whether I buy. It must be zero charges, and that 1.6 must be 1.6 coming directly from the NSFAS. It must never via through certain service providers. Anc.Bathi KZNTV kubi kuntomkhona mvubu eThekwini.
Ukhathazekile kumphakathi wasembutshane eSweetwaters ngokuhlongozwa umnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal ukuthi ke singahle sivalwe isikole samabanga aphansi Mount Home Primary School laba ke bathi bathola umbiko abasisayo ukuthi ke isibalo sabantwana sincane ngakho ke mabaqale babheke kwezinye ezingomakhelwane okanye ke bazame ukuthi ke banxenxa abanye abazali ukuba bazofundisa izingane zabo kulesi sikole. Ilungu lesigungu esilawula eMountain Home Primary lithi bathola umyalezo othi isikole sizovalwa ngoba isibalo sabafundi sincane. Umyalezo esutholile ukuthi isikole sethu sengane zethu sifunda kusona sizovalwa ngenxa yokuthi ingane zethu zincane kakhulu. So umnyango wezemfundo unqume ukuthi usivale uthi ingane zethu izise kwesinye isikole. Ilo osutholile and lokho akusiphathi kahle njengabazali. Because ingane zethu efunda la eMountain Home zincane kakhulu and zizohamba i-distance enkulu kabi ukuthi ziye kulesikole kuthiwa ziye kusona. And lokho akusiphathi kahle because kunamatekisi lengane zisathisizwe oqala zincane kakhulu. So amatekisi ayagijima la shothi uthi uhulumeni ingane zethu aziyofa thina shayiswa amatekisi lesithi athuma khona ukuthi aziye khona. So thina nje umphakathi neSGP akusiphathi kahle lokho ngokuvala kwesikole sethu ngoba siyasithanda futhi siyikhosela ingane zethu la sikhona phephile. Induna yendawo ithi ukuvalwa kwesikole kuzokwandisa ubugebengu. Engxoxweni saba nawo umnyango wa-education cha siyacela ngoba isimo sokuthi makwenzeka izikole sizokwazi ukuthi sihlanganiswe kuzosuke kube khona lesimo sokuthi kwanda abantwana abangezukwazi ukufunda baye phambili kwanda ubugebengu even ngisho nokuvandalizeka kwesikole kuyoba sekuthi noma ubani afika azosijatshela uthayela noma ubani lokho sekumsebenzi wesizwe akuseyona umsebenzi we-education kwase kubantu asizivikeleke isikole ngoba isikole siyintuthuko akukho la ukuhle khona ukuthi isikole singabonakali endaweni. uMakhaye uthi kunohlelo lwaqhamuka nomntwana omkhulu wesizwe samampumuza ukhetho kuhle zondi olubizwa ngobukhosi esikoleni. Sithi ngalobukhosi emfundweni izikole zingafani ngoba simisele nomkhandlu wenkosi ukuthi isikole zingalinge sivale ngoba kuyoba khona izinga eliphezulu lobugebengu futhi kakhulukazi njengoba sesho ukuthi isikole si-direction yendawo. Nami njengenduna ngiyakhala ngithi awu ngabusa kanjani noma ngisibheka kanjani isizwe senkosi ngena isikole. Ephetha uDube uthi baziswe ngokuvalwa kwesikole ngomzuzu wokugcina. Message yafika from last week. I think it was Monday. Kufika imessage ukuthi bafuna ukubona uthisha omkhulu mayelana nesikole. And amasinyazana ngesikhathi esikhulu noma basibuze njengabo umphakathi ukuthi nina zithini inqumo zenu ngokuvalwa kwesikole noma neplan ukwenzani ukuze isikole singavalwa. Bafike sebesitshela ukuthi kungenzeka isikole senu sivalwe and basho ukuthi if singabinengane ezu100 by October bazivala isikole. So lokho kushiya ingcindezi enkulu ukuthi sizothatha ingane ezu100 ekubeni sinengane ezu62 right now. Ezu100 sizothatha kulo October nje lo wakulonyaka. Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal awutholakalanga ukuphawula kulolu daba. Ezindabeni ze1KZNTV Anc.Bathi ngisembutshane eSweetwaters. Umasipala umzumbo kunoseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal usuchitheke isamba semali elinganiselwa ku400,000 amarandi ngohlelo lokuqeqesha intsha engama40 ngezincwadi ke sokushayela. Imeya lo masipala ubonganyuswa uthi ke lokhu bakwenza ukulekelela intsha ukuze ke iqasheke kalula njengoba ke imisebenzi eminingi isifuna abantu abanezincwadi ezisemthethweni zokushayela. Ingama40 intsha yasemzumbe okulindele ukuba ke ihlomule ngezincwadi zokushayela ezisemthethweni njengoba umasipala wasemzumbe uqala uhlelo lokuqeqesha intsha ukuba ikwazi ke ukushayela. Ingu400,000 wakumarandi inkece ke ezosetshenziswa umasipala kulolu hlelo. Lolu hlelo luzoba izigaba ezimbili njengoba ke abangama20 bese bevele sebeqalile lolu hlelo baliphothula abanye ke babo bazibathola izincwadi zokushayela kanti ke isigaba sesibili sona esizoqala njengoba ke esokuqala sesiphothulile. Imeya lo masipala ke ubonganyuswa uthi ke kulesi sikhathi samanje imisebenzi eminingi sifuna abantu abanezincwadi zokushayela ngalolu hlelo ke bafisa ukuthi intsha kulendawo
kube lula ukuthi-ke iqasheke. Mawukhuluma nge-driver's license enye yento ebalulekile eba i-requirement umuntu mangabe efuna umsebenzi. Esithembayo ukuthi lokhu kusigananda kuyaye kulekelela umphakathi ikakhulukazi abantu abasha ukwakha amathuba ukuthi babe employable, futhi babe esimweni sokuthi bakwazi ukuqasheka ngoba siyazi ukuthi i-driver's license mayihamba ikakhulukazi no matric kunawo iminyango yahulumeni la abantwana bethu beyekwazi ukuhlomula khona ngamathuba emisebenzi. Intsha-ke kuyiyona ehlomulile kulolu hlelo lukamasipala elishayele kuhlombe elikhulu lolu hlelo njengoba-ke bekholelwa ukuthi-ke sekuzoba semathubeni amahle ukuthi-ke bekwazi ukuqasheka. Ngijabule kakhulu ukuthola ilayisensi and ngiyabona ukuthi nje imisebenzi eminingi manje seyifuna ama-license and ngiyabona ukuthi impilo yami seyizoshintsha njengoba senginelayisensi. Ngithanda ukubonga kakhulu ithuba engilitholile nozakwethu ade sikanye nabo lapha e-driving school. Inhlanhla enkulu kabi engandele nomba ukuba nezincwadi kuyinto enkulu kabi kumina ngoba mase ngikwazi ukushayela mase ngishoda ngazi izincwadi. So ke ngizake ngibonge kakhulu kumasipala waseMzumbe ngenxa yezivele esinikeze yona. Kanti lolu hlelo aluzugcina nje kulonyaka, sekuzoba uhlelo lwaminyaka yonke ukuze-ke kusizakale intsha ikwazi ukuthi ithole imisebenzi kalula. Uhulumeni usembhidlangweni wokuzama ngayo yonke indlela ukuthi amathuba emisebenzi akwazi ukutholakala ebantwini bakithi eSouth Africa ikakhulukazi abantu abasha. So ngenxa yaloko-ke iproject ezoqhubeka leminyaka yonke ibudget ebesiyibekile kule financial year esikuyona njengamanje noma ngithi ukuqala uma uyihlanganisa nalaba sebeqedile u400,000 ebese sitheke lo 40 wonke uzokwazi ukuthi ubenefit out of leyo project ngoba kuyiyona ndlela esibona ngayo nathi ukuthi sizonikela kubantwana bakithi ukuthi babe sesimweni sokuthi bazokwazi ukuthola amathuba omsebenzi. Siphinde futhi sithishelele etolo sibuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele umbukelo usabukela indaba ze1KZNTV nazi-ke besithi zona ehamba phambili. Abakhongolose bothe Isilo kwaNongoma bathi-ke Ikhothayo nogada eThekwini kanti abasemzumbe bamashele kwele ANC. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi-ke lakuleli liwu-19.26 maqhathaniswa nedola laseMelika, libu-24.44 maqhathaniswa nopondo waseBrithani, libu-21.04 maqhathaniswa ne-euro ese-Europe, igolide lona libu-$1,904.58 i-ounce, kutholwa ngahluziwe wona bu-$86.21 umphongolo. Ake sibheke-ke engosini yezemidlalo. Umgijimi-ke wakuleli uWayne van Niekerk ubhekwe-ke ngabomvu ukuthi-ke abuye nendondo kuma-World Athletic Championship aqala-ke ngomgqibelo eBudapest, eHungary. Iqoqo-ke lokugcina lesikwadi sabasubathi abangama-36 lilifulathele-ke izolo lakuleli eNingizimu Afrika iya kulo mqhudelwano nje ikwenkulu ingcindezi yokugeza-ke igama layo kwazise kuma-World Champs ebeka nyakenye e-Oregon, e-United States of America nabakwaseDoha eQatar ngo-2019 ayinqoba kangisho-ke indondo yokubika yagcina-ke ukunqoba eziyisithupha ngo-2017 eLondon. Nasi-ke isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona osukwini namhlanje mina nabahlangane kusasa futhi ngasisikhathi esifanayo. Nisale kahle emakhaya.